Hello, Sister. It's a story time. Yeah. Hey. It's a story time. Lalela. Igama monga ngazi sizotholana ngendlela sizoba kanje sibe zechomi mina nawe into nje ngicela ukuthi ungenzele yona ungakhohlwa nangephuthu ukuthi uvele ucofe ngoba ukuthi like ukuthi subscribe ukuthi share uvele wenze kanjalo kanti khona le nto that looks like a bell kenqe le nto ichaza ukuthi ngicofe so that whenever I post you don't miss a single thing that comes from this channel, right? Part 2. Siyabonga Shandu kaNdaba apha mangami ngathi mengabe ngincoma ukuthi ivoice kaShandu imunandi ithi ngilalele engazi ukuthi engave ungavela uvuke ngaye kwi breakfast show on a radio thizeni nathini nina ngathini mina kodwa kusalayo ke ukuthi njengamanje siku 40 crazy subscribers and I really do appreciate. Thank you so much. Thank you. 50k is coming and I've got something super exciting and nice for everybody that comments on this channel, right? Athi ke uShandu kaNdaba malwandle lalela ke phela ngithe kuwena ugogo no auntie benza yonke lemikhuba le sisebancane ngoba babefuna ukuthi ubaba phenduke ngoba kwaphunya ubaba wakufanele abesigqila sikagogo asebenzele ugogo baba abomkhovu kagogo nje ubaba ngaprogressa ngabi namfazi ngabi nalutho kanti ngenhlanhla noma ngebhadi lakhe ubaba uzohlangana nengqothovo efana noma yayibona ingqothovo intokazi yalwesine umthandazo yalesine into esazi istory sayo asivelanga yini ngoba savela ayina ngempela savela kodwa kumnandi yini ukuphila malwandle ngiyabuza ngithi ngibuze kumnandi yini ukuphila ngoba akukho mnandi uthi malwandle from the 4 of us uthi mina ngiyiwele nalo omunye umfowethu all the other 2 guys laba abasilamayo ungconywana lo oyiwele nami ngoba at least kusho ukuthi yena ngibona ukuthi mhlambe ubambe inhlanhla yamawele ngoba nami kusho ukuthi ngibambe inhlanhla yamawele ngoba at least ngiyasebenza and futhi angingaze ngingasebenzi noma ke nginebhadi elimbi ke malwandle emsebenzini ngoba uyazini malwandle ukuthi mina ngake ngacholwa ngake ngasukelwa nje malwandle kwathiwa ngebile ngacishe ngaxoshwa emsebenzini ngasukelwa malwandle kwathiwa ngebile to a point ukuthi kwazi kwakuvela ngisho kwicamera but into eyabanqoba eyenza ukuthi icala ngiliwine kwakuukuthi kwicamera umuntu wayevele ebheke eflathele icamera and uma eflathele icamera lo muntu kwakubukeke ngazi ukuthi umuntu one height ne structure sami nogqoka ioverall ngendlela nami engigqoka ngayo and that alone could not stand inyunyane yangilwela ngaluwina lelo cala because ngempela kwakungesimina ngangebanga ave ngumuntu othembekile emsebenzini ngoba ngiyawazi ama-hardships wami engibhekene nawo kwaye lo msebenzi is hanging by the thread because of imkhuba kagogo uthi malwandle njengoba ngikhuluma nawe nje ugogo wami usaphila yebo yena kahle lesalukazi semzeze basemcondo engazi ukuthi yeqhwagi nokuthakatha isalukazi sikhohlakele usaphila makumsukile nje umuntu awuvelathi nje fuhlu ekhaya afike unannounced and njengamanje na ke njengoba ke ekhaya ke sesikhulile sesabafana sesibadala even though laba abanye bengenayo inhlanhla yomsebenzi kuyenzeka babambe mhlambe kubuye kuphunyuke kubhede uyabona nje kodwa ukuthi yinto evele ecacayo nebonakalayo eziveza ukuthi into yesimabomu so ke sakhuluma ke sahlangana ke nabafethu sahlala phansi sabonisana ke sase siyavumelana ukuthi hayi ngoba sesikhulile singabafana asizakhele indlu yethu ingaphandle khona egcekeni ekhaya so uthi ke malwandle into eyenzakalayo ke ukuthi ke asalali ke manje ngaphakathi ngoba sesakhula sesibadala ugogo whenever efika ufuna ukufika nje ekhaya vakashe uvela fuhlele kumuntu angatsheli umuntu kodwa into eqaphelekayo ukuthi uma efikile evakashile akajwayele ukulala uma kwenzekile walala kushaya u8 nje akavalelisi uvela nyamalale nje zathi 8 PM gogo gone hey ogogo benu guys ogogo benu kanti ogogo benu banjani kuthiwa lesi salukazi singikuphindela awungizwanga kuthiwa lesi salukazi asisho uma sizofika
Uyangizwa? Asisho uma ngifuna ngibamba ungizwe kahle ukuthi ngithini, ungasali endabeni ulalela uvula indlebe. Asisho isalukazi masizofika sivele sifike nje sitheleke, kodwa kwathi 8 PM isalukazi sinyamalala without a trace, singavalelisanga. Angizwa nini imkhuba yogogo benu? Ngithi imkhuba yogogo benu. Hayi uma ungangizwanga usuyobuza kumakhelana ukuthi isho ukuthini lo yonto. Okay fine. Uthi ke Malwandle kuyilo yonto ke enjalo ke. Sitheke mangabe abafowethu ke sesikhula ke sesibadala ke manje asalali ke ngaphakathi. Njoba singasalali ngaphakathi ke manje sesilala ke kulendlu esesihlanganisele nabafowethu esiyakhayo. Mina ngiyabamba ngiyeka lapha nalapha ya amatoho wami noma ebuye abhede angaze ngingasebenzi. Laba abanye abafowethu Nkosi yami kuyabheda bayabamba bayayeka and uyabona nje ukuthi andibonake uthi Malwandle bonake baze bafundile banama qualifications athize but ibone kubabhedela Wesley Thule esilamayo. Mina newele lami it's not bad ngiyazamazameka because naye kusho ukuthi ubambe inhlanhla yamawele ngoba mina naye asikaze singasebenzi, kodwa nje ayishem sonke ke so for ibhadi elikhulu lokuqala nelokugcina esinalelo ukuthi akekho noyedwa kuthina ekuke kwathiwa nje sizobika isisu. Uthi Malwandle lapho ngikhuluma ngabantu abakhulile abayobamba o30, abantu abano 30 somethings. Uthi sibadala siyobamba o30 manje, uthi mina nomfowethu omdala sila kuma early 30s laba bezemva kwethu bayobamba o30, kodwa akekho noyedwa kwabika isisi. Uthi ngibuze ukuthi wona umjolo uyahlangana ke yini ke kuzoze kubika isisi nje wona umjolo ke uwodwa kuyahlangana na? Uthi Malwandle uthi kunzima bayabamba bayayeka siyabamba siyayeka. Uthi ke mina ke ngisekulo lolu hambo lokuthi ngiyazama ukuyilwa lempi ngoba at least sengiyayazi sengachazelwa ngatshelwa ngayo, so ngizitshelile ukuthi ngizoyilwa ngayo yonke indlela. Ngiyilwa ngomkhuleko, ngiyilwa ngesintu, ngibuye ngisho nakudokotela because now kubalekile ukuthi uthi uyilwa into ngomkhuleko nangezinto zesintu, kodwa futhi at the same time ungakhohlwa ukuthi nezinto zase West ukuthi odokotela ke esibahambayo nabo they can also give you a certain confirmation. Uthi Malwandle I've had a couple of second opinions. Uthi kuzokuthiwa uma ngabe udokotela uqala ekutshela into ungayikholwa ayiyakwesibili nokwesithathu. Uthi I've had a second couple of opinions because bengifuna ukuyiconfirma lento eshiwoyo ngathi ukuthi iyona or injani mangabe kunje. Uthi so kwenzeka ke ukuthi ngahamba ngenze appointment ngaya kwi obstetrician. Uthi ngaqale ngaya kwi GP, iGP yangidlulisela kwi obstetrician. iGP nayo yangicheck ama sperms and everything, yathi i sperm count sami si right, inzali khona ngishap, kodwa yangirefera ngoba ngangisho ukuthi ngine concern ngale nkinga yami. Awangidlulisela ku specialist naso sifisa ukuthi hayi ndoda angazi ukuthi ukhala ngani ngoba i sperm count sakho si right, everything is looks okay and wena nje kahle kahle unayo inzalo. You are not even counted amongst the people who can have I concern yokungazali. Awuna dokotela kanjani? Ayike kucace kusho ukuthi inkinga iyona le yokuthi vele ilento ayaziyo nayo ukuthi yabo le adila nayo vele. Uthi ayike Malwandle sihambe isikhathi. Malwandle uyakhumbula nithi ngangithe kuwena mina ngilibeke ekhaya ngoba lela gceke libolile ekhaya nje, ekhaya kuboka baba kagogo angilibeki ngoba ekhaya igceke libolile kugcwele amaho kugcwele amaho ayibonela ingane encane, kugcwele amaho ekhaya, so angilibeki. Uthi nako ke Malwandle sekwenzeka isiphihli somcimbi uthi lo mntana oyintombazana omncane kuthina nje okugcina ebemuliswa emavikini ambalwa edlule. So uma emuliswa manje asina choice ke phela, yonke lento kufanele yenzeke ke phi ekhaya, and uma yenzeka ekhaya ke sekufanele ngigoduke ke nami ngiye ekhaya. And mangabe ngigoduka ngiye ekhaya ke ugogo phela naye kufanele abe khona. Angithi zonke izalukazi zasekhaya, ogogo basekhaya, ama-elders nobaba nobani, everybody is there to celebrate into yokumulisa kadadewethu ke Richard 21 ukuthi uyiphathe kahle nani. Uthi Malwandle akugogo yini enza ubaba islima? Kuthe mangabe sekuphela umcimbi loyo ubaba wangibiza engibiza kanye nogogo bothu mangabesho ushana ukuthi usenabo bothu ogogo, ugogo wakhe ozaluma wakhe nogogo wakhe ozala ubaba wakhe boba yithuba khona. Uthi gogo ke yini ke manje lo zaluma wakhe embiza ehleli nobaba wakhe bambizela ukuthini na? Bambizela ukuthi bathi on the generation yakababakhe he is the next in line, kufanele athathe umakoti ngoba kufanele kuvuswe umuzi, kufanele kutholakala umuntu, kufanele kuzalwe, kufanele kutholakala umakoti. Yazi into esizulu
mawusukufanele kutholakala umakoti akuzazozala kwathini yonke le nikinyiki le. Uthi lapho Malwandle lesi salukazi simunciqhoma sengibheke emehlweni. Sikhohliwe lesalukazi ukuthi kanti isona lesesenza ukuthi impilo yami ime inganyakazi noma ngisebenza ngingayiboni into engiyisebenzela nabantu besifazane bengahlali ngoba Malwandle angifuni ukungakusho ukuthi abantu besifazane abahlali kumina nginenkinga enkulu ngalendlela ukuthi abantu besifazane abahlali. Mina azipheli izinsuku eziyi2 ngingaphuphanga ngitamata umuntu uthi hayi ngiyayididiliza uthi hayi emaphusheni ngiyayididiliza mntaka ama celebrity izidudla izilenda osigqamfazi ososhwapho abapakile babuzwa kumina emaphusheni. Angeke ke ngikutshele life graduate ukuthi ukulaphupha ulala whether umuntu wesifazane or umuntu wesilisa kuchaza ukuthini. Angeke ngikutshela ngeke uchazelwe mina. Uma ungazi bazokuchazela kwi comment section ukuthi kusho ukuthini lokho kodwa nje into embi okungafanele umuntu okhulayo nomuntu ekusabheka ukuthi abe nomuzi noma kufanele abe nabudlelwane obuhle ne opposite sex ayiphuphe. It's not a good thing. Which is a confirmation ukuthi ngempela ubhutiza lo bamtetise iho ugogo wakhe ngoba ugogo wakhe phela angithi ugogo wakhe weqama ngqamnqeshe ugogo wakhe weqama ngqamnqeshe thu ngixolele kuthi ugogo wakhe weqa abangqamnqeshe to a point ukuthi uthi lento yimbi kangangokuthi uze utshelwa ngisho nabanye abantu abamaziyo uma bembona abangakubuka gogo wakhe abangakubuka baba wakhe bayamtshela ukuthi hey wena ugogo wakho uyabonakala ngobusuku kuthiwa sibaleka isalukazi ebusuku asigijima iseqa amangqamnqeshe. Uthi Malwandle lapho ngikhuluma ngomuntu mina ubaba hleze sibangela isicefe esitshela ukuthi ugogo wenu ukhala ngemthambo enyaweni ugogo wenu ukhala ngamadola abhlungu ehleze consent babehlenyuka namadosha athengwayo okurabha amadosha ntontonto kanti umuntu lo abhiza amthengela amadosha uyanqenqetheka ngobusuku kuthiwa kabaleki kuthiwa ngeke umfice yezwa yini uthi ugogo uthi uMashandi owami ugogo kuthiwa ngeke umfice waziwa nawo makhelwane yonke indawo yaziwa kangangokuthi abantu bane concern ukuthi manje sebezowushisa umuzi wasekhaya manje mebetshela mina ngazi ukuthi ngenzeni ngoba nami angazi ukuthi mangingamtshela ubaba kona mangingahlala phansi ngimtshela ubaba lento angangikholelwa yini ngoba seemingly ubaba akaboni lutho olubi olenziwa mama wakhe akayiboni yonke lemkhuba kama wakhe. Uthi Malwandle ugogo baningi ofakaza basho ukuthi hey ugogo baleka ngezikhindi ezincane ebusuku kangangokuthi ekhaya ngakwakhe ugogo le ekhaya kubo baba sekwaze kwethiwa abantu bangasekhaya baqamba indawo istop ngasekhaya wasekuthiwa ezikhindini kuthi uyisezikhindini ngoba manje nobani unofakazi ukuthi ugogo lo uyabonakala hayi akabaleki ngobusuku weqama ngqamnqeshe ugogo ngobusuku. So sekuthiwani ke kuthiwa kusezikhindini istop sakhona kusezikhindini. Uthi Malwandle yimbi into yimbi to a point ukuthi njengamanje ugogo mekwenzekile ke wafika ke wavakasha ke ekhaya sesikhuluma ngokuvakasha ke okunormal makwenzekile ugogo wavakasha ke ekhaya lethu ke manje ngoba thina sizingane zabafana sesakha indlu yethu outside building accommodate sonke thina soyi4 manje kusho ukuthi ngaphakathi sikusele bani uma ubaba nengane yasekhaya le intombazane yokugcina ebekade imuliswa kulamaviki amabili amathathu adlule. Uthi Malwandle ngicela ukukutshela ukuthi lengane le uthi siclose ke nalengane yasekhaya uthi siclose to a point ukuthi le ngane ikhululeke kumina ngalendlela ukuthi ingikhombisa yonke into ingitshela yonke into ngubhuti omdala nje acomfortable ukukhuluma nanoma yini ngayo. Uthi into engikhathazayo ke manje lengane iyasho naye isiyabona izinto ezithile noma yena engakwenziki kuyona akwenza kuthina ukuthi asinukubeze kodwa iyakhalaza lengane ukuthi ugogo makavakashile ngosuku avakashile azolala ngayo ithi ayibuthi qothu ubuthonga ingane ebusuku ithi ayibuthi qothu ubuthonga ingane ebusuku iyankinyeka iyahileka injanjanjani iphupha kabi ithi nje kuze ugogo uze ahambe
ingakhona ukulala. And mind you manje ugogo mesefikile usekafika alale nale ngane yentombazane ngoba lelo kamera selashela ingane leyo ntombazane ngoba ngesikhathi ugogo ebenza le yamkhuba leya lengane yentombazane iyayingakazalwa incane kunabo. Uthi Malwandle kuthe makuphela umemulo walengane wasiyasekhaya iyeza kumina yazo ngikhombisa something. Akayichazanga ukuthi into kanjani kodwa nje uthi ingane imkhombise something and uma imkhombisa something uthi Malwandle lento le it's exactly the same thing nami engiyaziyo ebekade ingimilile ngenxa yokuthi mina ngikuhambo lokuthi ngiyayisota out lento lenkinga le ngoba angisho khumbula ukuthi sithe ubhuti wahlangana nomuntu owamnceda so she's still in that journey ukuthi uyamnceda lo baba lwaya. Uthi Malwandle lento le ifananse nento nami eyangimilayo engasizwa yilo baba kuyona and ngiyazi ukuthi lento njengoba lengane inewari ukuthi imilwe yisomething kanje akuyona into nje emile nje ngoba kugula imikhuba yalogogo ukhohlakela osizalayo ozala ubaba. Manje ngimtshela kanjani ubaba ukuthi uma wakho unokungcola okungaka uthi ngiyasaba angazi ngiqale kephi. Uthi ke Malwandle ke kunjalo bonke labantu engikhuluma ngabo bayaphila njengoba esho nje ukuthi ugogo usavakasha nokuvakasha uyavakasha ugogo uyavakasha aphinda vakasha uyavakasha aphinda vakasha uyavakasha ugogo uyavakasha yes uphinda vakasha. Uthi ngibuze ukuthi auntie laba ababenza ukungcola kanye naye ugogo ngoba kusho ukuthi sekuyacaca ukuthi njobo auntie babe busy nabo babenza ukungcola babesuke bethunywe uyu ugogo ngoba vele uyisikhohlakala. Uthi hayike labo bayasampula mntakama uthi bayasampula ngokuphasha uke wambona umuntu aphashe aze aphashisise aphashe nangalendlela ukuthi nokucela uRandi kuyinto nje esekulula ukuthi ayenze. Uthi lo omunye ke kulabo auntie uphashe esebenza uyasebenza somewhere uclean ama toilet inkampanini thizeni nje. Uthi ke loyo uphashe esebenza uthi Malwandle uke wambona umuntu ephashe esebenza umbona waze waqotha umuntu waphasha umuntu uyambhedela impilo umuntu esebenza. Imkhuba yabo ke manje iyaba backfire manje ibuyela back ikubona iyabadla ngoba akukho kubalungelayo auntie empilweni. Uthi ngapha ugogo akayekile imkhuba yakhe and futhi uyambona ukuthi akazukuyeka manje njengoba ngithe kuwena Malwandle kwakunomemulo sonke sikhona ekhaya nogogo bonke bephelele ngahamba mina ngafika endlini kukhona ugogo ozala uma ngase ngikhipha imali ngifuna ukupha ugogo lo ozala uma. Uthi Malwandle angazi ukuthi nini kanjani ngavele memfu ngabona ugogo eselapha kwami lo zala ubaba ngathi ngithi baka uma wangibizwa ngibizele eceleni wathi hayi sathi usungasabanikezi bo bayi2 imali. Uthi ngabona ukuthi uma kusho sikhona into ayaziyo ngoba ngabe enqaba nokuthi ngiphe uma wakhe kusho ukuthi wenzela ukuthi manje lo ozala ubaba usewakhiphe enqa amehlo and naye udimanda imali. Uthi hayi ke Malwandle ke kuloso simo ngavele ngathatha uwallet ngawufaka ekhikhini ngahamba to compensate for lento ebade ngithi ngifuna ukuyenza. Ngahamba ngafike ngaye ezitolo ngathenga izijumbana ezimbili ngaphela nginogogo babili ugogo zaluma nogogo zalubaba. Ngathenga izijumbana zaba imbili lezi zijumbana zinezinto ezimnandi izinama fruits na everything ziyafana lezi zijumbana. Ngafike ngathatha isijumbana sokuqala ngasinikeza ugogo lo zaluma. Wabonga ugogo zaluma wanconcoza wacabuza wahaka umzukulu. Uthi isijumbana sesibili ngasithatha ngasinikeza ugogo zaluma ozala ubaba lesi sikhohlakala lesi somthakathi sesalukazi. Uthi ngibuza ukuthi wenze njani ngibuze Malwandle ukuthi wenze njani mangimnika isijumbana sakhe. Uthi akanyanyanga kanje wanyanya wokuqala wokugcina wathi akafuna emafrude akafuna emafuludena akafuna emafuludena ufuna imali and ufuna imali nje uthi ufuna ucash. Malwandle ngicela ukubuza ukuthi lo muntu ofuna ucash uyakwazi yini ukuya ezitolo siqale lapha uyakwazi yini ukuya ezitolo. Uthe makasuka lapha Malwandle uthi nalapho uma wayibona futhi naleyo wathi cha ungamniki nje imali ungakulinga umniki ugogo wakhe imali uyezwa ungamniki ugogo wakhe ucash. Uthi uthe makasuka lapha ebona ukuthi angingeni ke manje indaba yakhe yokuthi ngimphathele izinto akazifuni ufuna ucash. Uthi uthe suka lapho owayethumela ngobaba. Uthi Malwandle othe ngikubuyisele emva kancane yabona ngesikhathi kunememulo
Angazi noma ugogo lezi zinto zakhe ziyamtshela yini ukuthi ngiyabona or mina ngiyazi or khona uhambe sengiliqalile oluzokwenza ukuthi khambe lezi zinto lekhohlakala kwakhe kugcine kungenzeki ngoba ekugcineni kosuku somebody has got to do something. And iplan yami ukuthi njengoba ngikhuleka kangaka, njengoba ngizama kangaka, njengoba sengazama kaningi up to a point ukuthi even at some point bekuyokuthi mina mangabe ngiye ngaplan ukuthi ngizovuka ngemntini or ngifuna ukwenza ukuthi ngiyolungisa into zami bekuvele nje kushabalala kuphelele emoyeni kangangokuthi lo wababa loya engangihlangane naye wangitshela ukuthi wena izinto zakho ezinye zibuye zoniwe ukuthi uyakhuluma, zibuye zoniwe ukuthi uzikhulume nabanye abantu obathembileyo. And uma ngabe ukhuluma khona nalo ongamboni wena ohamba naye othende emhlane kuwena okuzwayo and meke wakuzwa uwrong loyo ngoba yilo omtetisi ogogo wakho. Uthi Malwandle ke ngithe ngisabheke leyo ke uthi ke ngesikhathi kuumemulo ke efika ke nje ekhayeni ke kuumemulo ke uthi ugogo wakhe wayekhulumela kude naye, wayengafuni ukusondela eduze kwakhe, kwakungazi ukuthi meke wasondela eduze kwakhe kwagathi uyamshisa. Uthi ngiyasola ukuthi hayi kusho ukuthi khamba kahle ngoba kusho ukuthi lezi zinto zakhe or lento yakhe angidedise yona iyabika lapho ukuthi hayi khamba kanjani, mhlawumbe iyasha ibuye ibaleke iphindele emuvi yosha iyobika ukuthi hayi sengiyasha manje, hayi mina sengiyasha manje mengabe sigijima iyohambisa ireport ukuthi hayi akusahambi ngalendlela ebekuhamba ngayo kuqala, kusho ukuthi mhlawumbe uyafika ilola iqinise athi shona khona wena, hamba shona khona. Ngithi phela ubhamu shotheni isikhindi sinqanqatheka ngobusuku ngathi ngiyabona sengiseteksini cela ukusala ekhindini ngenxa yemkhuba kagogo. Uthi Malwandle ke uthe ugogo mayehluleka ukudimanda imali ngoba noma esengidonse ngendlebe ukuthi ungakumnika ugogo wakhe imali, uthi uthema ngabehluleka lapho wayijika ugogo wathini wathumela ubaba ke manje ngaphela mina uyangisaba kusho ukuthi lento yakhe iyamshisa. Uthi wayijika ugogo indaba wasethini wathumela ngobaba wathi ngicela ungicelele ukuthi undodana uthi umzukulu akangithengele iTV. Uthi ngibuze Malwandle ukuthi lesalukazi siyazela lapha iTV ngoba iTV yayi ikhona lapha kagogo and abayibuki inhlobo bazilalela iradio akayivuli akayifuni nokuyibona iTV. Only God knows ukuthi kungane engayifuni, yena kuphela wazi ukuthi kungane engayifuni iTV, kodwa iTV ikhona and lo TV ekhona iTV vele yayisusu eyithathwe ekhaya lethu yahambiswa kagogo ngoba isindala ubaba esezothenga lezi zinhlobo eziziza ama flat skin wayithatha wayihambisa khona ngoba vele akunabantu abaningi abathanda izinto ezifensi, owayengafuni nje ukuyidayisa wayithatha wayisa khona. Uthi soloko yafika Malwandle ayivulwa umuntu ayithintwa ayikazidlali, kodwa funny enough ugogo after ehlulekile ukudimanda ucash from me uzongicela ukuthini, uzongicela ukuthi angimthengele iTV. Uthi hey Malwandle indaba yami iyaphela la and ngifuna ukusho ukuthi ke angiyekile ukukhuleka Malwandle, ngike ngikuzwe lapha uma ukhuluma kuma story times ukuthi asingakiyeki ukukhuleka, asingakiyeki futhi nokufuna usizo olunhlobonhlobo singanamodokotela singababukeli phansi bangabe sibhekene nezinkinga ukuthi hayi ngiyenzile yonke imilayelo yakho ngile kudokotela njengoba ngile vele nawo confirmile ukuthi inzalo ikhona, kodwa manje iworry yami ukuthi angikwazi ngisho ukugcina umuntu wesifazane lifeini, akagcineki umuntu wesifazane mina ngihlangana naye alipheli uthi Malwandle iviki likhulu ngiqonyiwe mina kangakuthi sekuze akusekho mnandi sengize ngikujwayele ukuhlala nje ngingenantombi ngoba angazi ukuthi kwenzakalani. Kusho ukuthi lento gogo angibelethisa yona kusho ukuthi nje ixosha kwasana eduze kwami ngoba hayi cha akukho mnandi shema ngifuna uqamba manga. Uthi umuntu owanenkani usisithizelo wakwanenkani wahlala kwangazuthi kuba icishe kuba irelationship ethe ukubhadla naye wayemdala futhi nakumina mhlambe ngo12 years loyo sisi loyo kusho ukuthi naye waye strong ngendlela yakhe ngoba waphela u6 months ngijona nalowo muntu esifazane, kodwa abanye shema echayi iyabakhahlela amsho nje izibatsheli nokubatshela mina ngingezwa ngoba phela kusho ukuthi yona iyakhuluma nabo mina ngingezwa abani ngiyafunda so nje uthi Malwandle impilo yami inzima kodwa ngiyazama angikiyekile ukukhuleka
nangapha la ngithola khona usizo angiyekile. Iplan yami ke manje ukuthi mengasizakala nje mina ngabona ukuthi kuyasizakaleka kuyalunga ngidonsa abafowethu ngibasa khona. Manje into eyinkinga sihambe sihlangane nje kuma family gatherings. Ngiyithini ke manje le ukuthi siyahlangana lapha kuma family gatherings njengoba kade sihlanganile nalapha emamulweni kadadewethu. Ithiwani ke into enjalo akukona yini ukuthi ngibuyele emuva. Ubona amalwandle abanye abantu bebhungukile nje emakhaya umuntu ahamba ungamazi ukuthi washona phi kuze kubuze bonke abantu uzibani bani washona phi. Hayi ngoba bebhunguka. Zinkulu izinto ziyabashisa abantu emakhaya. Ogogo bethu babhizi silele. Ogogo bethu babhizi silele emalwandle and as a result ukungalali kwabo kwenza ukuthi izimpilo zethu zime thina nsi ogogo bethu. Uthi malwandle istory sami siyaphela lapho ngiyema lapho ngelinye ilanga mhlambe ngobuye ngiphinde ngikubhalele istory malwandle ngikutshela ukuthi senginengane noma ngikutshela ukuthi sengiyagana futhi ngiyokubiza ube uMC. Hayibo niyazini ukuthi I can MC your wedding, I can MC your event, I can MC anything and everything. Memulo Memulo now MC angazi kodwa kusalayo siyaphela lapho salamhlanje story. Thank you so much Shandu, we really appreciate istory sakho. Thank you for trusting me with istory sakho nama life graduates. Ngicela nimcomment ngezansi nimkhuthaze uShandu okukhulu kunako konke ngicela nimkhulekele nami ngizokukhulekisa bhuti wami ngizokubeka emkhulekweni mangikhuleka. Yes, because iyawudinga umkhuleko le usempini kahle kahle futhi impi yakho inzima awubambene nemimoya umbambene nemoya enzima ngoba uthakathwa igazi lakho ugogo wakho lo muntu ekufanele ngabe ukufukamele lo muntu ekufanele ngabe uwa evuka nawe as umzukulu kodwa uyokudecelela phansi. So inzima kakhulu because it's right in the family. So kukhulekela ke Shandu siyabonga uyiphathe kahle nalowo voice emnandi masokena khuluma ngama voice ami nizwile voice ka Shandu ukuthi umnandi kanjani apha mangami. Life graduates, let us meet again on the next story time. Yeah, right, I love you.